Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. Friends, signing. Thank you for love and support. I appreciate you. Le video ayikho serious. Ngiphendula lo dade uthi wenzeni utirutero. Utirutero angithi simbonile ukuthi ishow iphela kanjani. Uye osele nale boyfriend ayiposta engamposti, right? Uye osele ne boyfriend ayiphi izipho kungabonakalanga ukuthi yena bamnikile yini. Yeah. Uye osele nami le boyfriend enama plans ayimfihlo. Konke lokho yena ukhetha ukusala. Manje kuyinkinga kwabaningi, kubahuzula kabi. Angazi noma bafuna ukuthi ashiye manje. Angazi noma mhlambe baze ezinye izinto ezenzeka-ke ikhamera ke singasekho nathi singekho, kodwa nje ile inkinga egcina isifaka ama-comment afana nalawa ya enza ukuthi uSibindi ephendule ngenhlamba. Manje inkinga masizosibiza sesizo-report i-account uzibe i-comment esingathi thina sihlaziyela ukuthi uthini. Ngoba le engathi nokucwasana phakathi eninokudelela phakathi ngoba siyazi ukuthi akancomi. Bese ngeke sibe khona isidingo sokuthi aphendule ngenhlamba ebemncoma. Manje ke ngoba uyabona ukuthi kukhona inhlamba inhlamba le ezoreportwa, le comment engaphezulu ubethini mathi lisile leli albino because liyakwazi ukubamba indoda. Wabhala ngendlela ebhala ngayo. Angikwazi ukuyifaka i-comment iphelele ngoba iphendulwe ngenhlamba. Inhlamba ke le engiyazi ukuthi inhlamba, angidingi ukuchaza inhlamba, ngiyayazi. Angiyithandi, angihambisani nayo. Engakwazi ukuthi kusukela nini sekuwukuncoma uma kuukuthi khona onebayela emhlophe ngoba baningi. Wena shuthi into ojwayele uyayenza ku social media uhamba uthi ho wazi wamuhle albino, usho njalo. Hayibo, sidluleke kutirelo nokushera ushera lento akhetha ukuyenza yena. Noma ngabe yinhle yimbi decision yakhe egcineni, choice yakhe, noma elalela futhi abanye engazubalalela isinqumo sakhe egcineni. Ukuhlaziya kwe-TV show akusho ukuthi sesiyamklinya simbamba ke imqala manje oyintamo sithi ke hamba. Uye ezothatha ebeke okuzwakalayo angakuzwa futhi akakuzwa. I-reality yakhe yaziwa uyena, kodwa le ya comment akekho ongazi ukuthi ubenganconywa, ubedelelwe. Yingakho ke lo mfana ongekho right esekhetha ukuthi ayiphendule ngenhlamba ngoba edefenda lo ozama ukudelela. Kodwa mina ngifisa ukwazi ukuthi ke kwayena lo delelayo ubone kufanele yini ukuthi abhale kanje. Sengiyabona ukuthi hayi akusiyona inhlamba. Umuzi uthi bangaki-ke subatshelile ku social media kanjalo ngoba kuyona inhlamba. Asisekho-ke lapho dede uyabona uNosipho ube iyona yonke into ongayisho, beyiyona yonke into. Bekukhona o-anti abahlela online befika kuleya ndawo bezositshela ukuthi akayona intombi. Abanye beze bakhe izitori bethi angazi sekutholakaleni, umzimba wakhe unjani. Muhle manje uyacwebezela. Babekhona before abathi le ngane yinhle ngoba wonke umuntu wesifazane odaliwe muhle ngendlela yakhe, noma wena uphika noma kuwena kuthini futhi kuyenza senze lento eshoyo kulungile, kodwa wonke umuntu wesifazane odaliwe muhle. Bebekhona ke lapho abathi nje yinhle ingane, asiyilindeke izikhuluma ukuthi ke ibizwe yini lapha. La ngavela ke ithuba lokuthi isitshele ukuthi ifike kanjani kule ndawo, nazana kuphi, wakuthola ku DM nawe, yabo asifikanga lapho naye. Kodwa nje ngale episode avele ngayo kuhambe osisi abadala kunoNosipho bayovundulula izithombe zakhe ezindala ezingekho clear ngoba baphethwe into abayiphethe. Yileyo nto ke sidila nayo, and masidila ngaleyo nto sizodila nayo ngeqiniso, hayi ngamanga, hayi ngokuba bias. Bahamba bayofuna izithombe zaNosipho ezindala
Angithi njengoba iminyaka ikhula noma ishintsha, amafoni esiwasebenzisayo ayashintsha. Nokuthi-ke isithombe hlampe sa-5 years ago, 6 years ago asizukuba clear kunesithombe samanje, befuna lezi ey'ndala ngamabomu. Kunale app eyake yavalwa, angazi yayifike kanjani, yayibiza nge-toilet. Khona banengqondo yaleya app ye-toilet. And mabeyenza lento yabo bayenza bebaningi, yikho bengayiboni ukuthi i-wrong. Mina-ke angizukuyivumela-ke la kulokhu engikwenza la. Yingakho-ke bengithi-ke ozwa lo sisi ukuthi wayabona inhlamba kuphela, kade kuyimpendulo yento ebhaliwe. Ngokwakhe uma kuphendulwe ngenhlamba ubone ukuthi lokho okubhalwe ngaphezulu ubebhale ngokuhle yini? Cha. Ayihambi nje kanjalo. Sesiphumile hayi nayi elinye ihlaya. Sesiphumile kwiy'ngane ney'ndaba zabo eziyophela ngendlela ey'phela ngazo. Phela kunempilo-ke emva kwakho konke. Ngibone enye i-post noma i-comment nina la e-South Africa nemjolo yenu nalabafana angingazi ukuthi bathathaphi. Khona lo kuthiwe yini i-before le ngiyifakile, okuthiwe yini i-ex yakhe eyayiyenza ikunyanyisa or eyayiyenza enobunuku. Nayibona-ke lo khona wathi wayeshaya amaphela ngesandla, omunye wafinya nge-tight yakhe. Wayethathaphi i-tight yakhe? Asidluleke kulo. Lona ucabene ne-boyfriend yakhe engathi sebehlukene. Wake wawasha i-bedding ebhoshelwe. Manini i-bedding ebhoshelwe. Mayechaza lo dade, hayi nina azifihleni ezinye iy'ndaba zenu, siyanicela ngoba nizosibulala. Fihlani, asikho isidingo guys. Hlukanani ningasitsheli, vele asazani. Hayibo. Uthi watshela i-boyfriend ukuthi uyeza, engathi i-boyfriend mayiza inomunye, lo munye uyazi. Shuthi-ke mayebamba lo khona ukuthi kuza omunye i-boyfriend, shuthi yatshela lo khona ukuthi akahambe. Lo wavele wathi-ke uzohamba kodwa uzobhoshelwa bakithi. Lo wathi uzohamba kodwa uzobalaya bengabi nayo indawo yokulala embhedeni. Wenza-ke inamba embhedeni. Mase-ke intombazane, hawe ma guys, yini abafana kodwa nina yini? Athi ngiqedele le ndaba kahle. Lo kade khona uyashe wabhoshelwa umbhede. Lo ozofika eze kwi-boyfriend yakhe, ufika i-boyfriend isemtshela ukuthi kade ngigula, ngiphethwe isisu esinjani. Yena-ke ngokuba i-girlfriend i-caring wawasha lo dude. Hayibonina girls. Hawu. Wangaphindela ngani kini? Umnikeze ilona ongenani umane umfunela umuthi wesisu, umshiye nawo uphindele kini. Abone ukuthi wenze njani i-boyfriend, uwasho ukuthi imoshele. Wangaphindela ngani kimi? Ngiyazi ukuthi sekudlulile dade, kodwa wangaphindela ngani kini? Hawe ma. Yabo into lobu-wife material, ubu-wife material eniqala kungakafiki isikhathi. Isikhathi asakafiki sokuthi ebuhleni nasebubini. Wena ususebubini, usaku-girlfriend level. Wawasha. Hawe ma. Awufuni yini ukuthi simshaye dade? Simshayela ukuthi manje wena usutholile ukuthi lento yayiwasha, omunye udade owashiye enzile ukuthi nje ningakutholi ukujabula, ningabi busy embhedeni ngoba nje hawe. Hawe ma. Kazuna ngakusisi isibindi. Umfana uthi nje umfana uyobephethwe isisu manje kubi isithando sami, kwaze kwamosheka embhedeni. Bakithi
Hhayi uthando lubi, mina ngiyakuthanda ukuhlala nenhliziyo eqinile. Lubi uthando uma kuyithi leyo nto leyo uthando, lubi nje, lubi kabi. Hawu! Uthi-ke ugeli wawasha, mase eqedile ukwasha useyathola ukuthi-ke ade kukhona omunye ugeli. Lo geli ohambile uyoshiye enze lokhu. Angisazi noma bekuma wengane noma bekwenye i-girlfriend. So le girlfriend yavele yathi kulungile ngoba uthi ngihambe bengisafuna ukuhlala onginani-ke ngiyabhosha la wahamba. Hayi guys, ngiyeke iy'tori zenu kodwa nidlali ngathi. Hayi bo, manje balala nina nidlala ngathi nidlala ngathi manje, nidlala ngathi. Yo, lapho i-TikTok account yami ngeke ngize ngiyibuyise ngoba angazi ukuthi kwenzakalani. Kugcwela ama-message amaningi ku-inbox wakhona, o-DM. Angazi ukuthi mina ngiyibhala nini zonke leza zinto. Manje sengivele ngayiyeka indaba ya-TikTok ngathi ngeke kulunge ngoba ngiyazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani. Ngiyoqeda nini ngihambe ngidilitha wonke lama message. Ngiya-forward izinto, ngangiyi-forward-a nini lezi zinto angazi ngoba i-TikTok ngiyazi ukuthi yini ingifake engikhipha khona. Hawu, cha ngeke guys, anikhulumeni iqiniso manje, anisiyeke ngafuthi ngalezi iy'tori zenu nizosibulala. Yo, manje ngifisa ukwazi ukuthi akakaze nambone emva kwalokho esemwashisile esethola iqiniso. Ngathi kini yiba nobhuti omdala osabutsotsi, osasigebengu, onesibhamu, ongathinteki, oyinkaba, nomalume, nobaba omncane, nobaba omdala, ongafuni nawe. Ngeke uze uzenze lezi zinto. Uthi nje lo bhuti wakho uyalishaya ikhanda, uyobona ukuthi umfana uyashesha akushiye. Ozodlala ngawo uzoshesha akushiye. Umtshele ukuthi ubhuti nje uvele eme la endaweni yami ukuthi sengiyakujola sengiqomile ngoba akafuni nami, akwathi nje akafuni esikhotheni eduze kwami ozoza ngey'nhloso ey'ngasile. Ubuke ukuthi lo mfana usazoqhubekana akhulume nawe, ubuke ukuthi uzoqala enze i-social distancing. Manje-ke nina nifuna ukufika ku-wife material nikhathele, nifuna ukufika senisebenzile. Hayibo Nkosi yami, nifuna ukufika sewuyenze yonke into. Ngobani? Ufuna ukufika khona. Hayi indaba yenu guys, ngeke. Mina futhi angazi ukuthi ubani ofike nale mfundiso lena i-wrong. Hayibo, i-wrong. Umfana ongashadile akathwala ubhasikidi ehambe eyokhokha, ewashe iy'mpahla zakhe, ephuma emsebenzini ethwala ubhasikidi abuyele nawe ekhaya. Wena uwashelani iy'mpahla? Maye egula uphi umndeni wakhe, i-boyfriend? Hayi amadoda nina niwenze into engayazi ukuthi yini. Hayi, angazi amakhono wona imoya yenu yini asenibona ukuthi bazoyilungisa kanti bazoyimosha kakhulu-ke, bayamosha.